Lo mcimbi obuhlelwe inhlangano iButho Lesizwe Cultural Development ubungagxilile esizweni sakwaZulu, kodwa bekukhona nezinye izizwe. Isizathu sokusungulwa kwalenhlangano ukukhulisa abafana nokufundisa intsha ngemvelaphi yayo. Bakhona omama bakwazi ukukhulisa intombi esibiza amatshitshi bahamba umhlanga, kodwa manje ziyogana ubani mase ikhulile zona lezo ngane. Yasisukuma ke inhlangano iButho Lesizwe sekukhulisa kwezona insizwa ke manje eziyogana lezi intombi ezihambe emhlangeni. Intsha iphinde ifundiswe nendlela yokuphila nabanye abantu. Sikufundisa nokuthi bangabi ibhuli ebantwaneni ngoba mabekhula abantwana bathanda ukulwa ezikolweni. Sifundisa into ezifana nalezo ukuthi ezikolweni bangabi ibhuli ezikolweni. Ukuthi umntwana mayebhuli akwazi ukuyicontrol, sikwazi ukumcontrol nathi. Uma umntwana enenkinga nasekhaya siyakwazi ukuthi ke sikhulume naye. Ngokujwayelekile leli hubo lihutshwa zintombi uma zinxusa okuhle. Lo mcimbi uqhakambisa kakhulu amahubo kaZulu. Kunehubo laluhutshwa mase konakele kugula ingane ekhaya, lihutshwe isalukwazi ihubo, ingifindi ingane ibhedlela zayingekho. Mase hutshwe lo hubo ihubo lalisho umthandazo, ukuthi umthandazo wethu thina ama-Afrika. Inhloso enkulu namhlanje lokho ke sihlanganise la sikhuluma ngezizwe zonke. Kanti nayo intsha iwuthokozele lo mcimbi. Sithola okuningi, sithola imfundo ngamasiko ethu, futhi siyakwazi ukuthi silandelele ngoba vele sigcina njenganamhlanje. Ukube bekungekho bona ngaba silazi isiko lethu ukuthi liyapi kahle kahle. So nje sithola injabulo, sithola nokuthi sibuyaphi. Lo mcimbi ubuxhaswe iNational Arts Council kanti ususingathwe iminyaka eminingi ilandelana.